Bukele Perfect TV emakhaya nganimukela igama nguShepherd wamanqele uyazi ke lapho ngidabo wakhona le kwahlabisa empembeni isigodi kwathambele enye kwahlabela imzondayo ngithi shu mntana musukudlala ngesibhamu hawu bafethu izolo bekumcimbi wethu omkhulu umbuso wamaciko festival khona eKarisfontein umcimbi uhambe kahle kakhulu noma ukhona futhi okubi okwenzakalile but nje akukhomisanga khona ukuthi imvula iyana abantu bebekhona egroundini bahlala futhi baze balinda sawubona umcimbi uphela awuvala ukhuzane kuze kuba late belokhu behleli imvula nje noma bephika kodwa khona ayikho into embi ekhombisile ukuthi kangakanani but nje into engingayisho esibonile abantu welibelina nje abantu bebeyidela emvuleni bephuma kanje bezobona abaculi ababathandayo abanye bagcina bengababonanga abanye bababonile sizokhuluma ngomthando emgcwame Elisha omenzi obuselaphi amavikela Umbuso ombroza baningi abafethu bonke abantu engibabalayo bagcine bengadlalanga ngobani lapho Umbuso wamaciko waphuma i-line up mayisho-ke sayazi ke la ndoda ephethe lo amcimbi ugay ophethe Umbuso wamaciko when it come to isikhathi u-street kakhulu so thiwa laphana bona abaculi basendelwa ama-contract ukuthi bazosenda iy'ngoma zabo kwenzela ukuthi uma bengekho zizodlalwa lezo ngoma nangampela abaculi benza kanjeya bayisenda iy'ngoma zazo kwenzeke futhi osifanayo kuthiwa uma ungekho bekudlala ingoma yakho uma ungekho kudlala ingoma yakho kwenzeke leyo nto nje esiyishilo kube kubi-ke kakhulu because amaciko amaningi agcina engadlalanga one ngizoblame abaculi ukuthi abaculi ngiyazi bekuyi-24 September imicimbi iqhapha ngapha nangapha bebenamagigi amaningi but ekugcineni bangabaculi sihle sibabonela abaculi babanye ama-genre uthethe umculi mhlawumbe like oBig Zulu uqashe kwawu-4 osukwini but ayikho excuse afuna angafika emcimbini into abaculi bethu bekufuna bayenze thina siyabajabula ukuthi baqashwe kakhulu excuse but into abafuna bayenze bona bafuna besethe ishedule yabo awukwazi uyodlala ngenza isibonelo eScourt uyodlala eScourt uyovala umcimbi eScourt ngala ethi uvala umcimbi ngo6 eThekwini udlala ngo7 ngeke yenzeke leyo nto leyo uzofika nini eThekwini kanti abaculi kufanele ukuthi no ngizodlala kanje because line up ngapho senayo kule mcimbi futhi bebeqashe kuwe nginesho ukuthi weminye bekuthola ukuthi yibo abaculi mhlawumbe abathembe bebezocela ukuthi ngicela ukudlala emini because khona umcimbi ade babhuka kulo mcimbi ngoba lo mcimbi sanda kufika babhukiwe because ekugcineni siyabajabulela ukuthi abaculi bethu beqashwe ngapha nangapha but ekugcineni kubi mase sibona amaciko ethu engasadlalanga emcimbini esaphumela amaciko amaningi kabi like nje umthando nabantu bakhe nqwaba bephumile bezokubuka ekugcineni sambukanga siyazi kumahala but imvula leya nothando labalandeli kunamavikela Umbuso abanabalandeli opotso bagcina bengadlalanga kunomenzi ingoma zabe ithanda wonke umculi kuthandwa abalandeli bagcina bengadlalanga ngeke ngiblame lapho nje ibona kuqala abaculi ufune sibablame ukuthi ibona ufune besethe ishedule yabo ukuthi bazodlala bazokwenza kanjani welusukazi umculi ukuthi ngiqashe endaweni eziwu10 okay ngizokwenza njani ke ahlonyanise phakathi phela ikhathi ayihambe ecela ukudlala 8 kwemini ukuze into ibe right 2 ngizobuya khona ngithi ushana Umbuso wamaciko imanagement yakho iwedi bebed awubuka umculi perform eMnambithi or perform ePheshepstein sekufuneka aphuthume ngapha eDurban makwenzakala ingozi ke kwenzakalani lapho ekugcineni nezimpilo zabo phela zibalekile yabo nalapho ngiyazwelana ke nabaculi lapho ukuthi umgwaqo ubuphika izolo ukhona umculi behleli naye la kwiPerfect TV izolo washo ukuthi no emgwaqweni ungabanye abaculi abangadlalanga umbroza nje kahle umbroza behleli naye washo ukuthi ish bengisuka ekhaya but into futhi enye imbangela ukuthi ngingafiki ukuthi umgwaqo izulu libi laphandle ekugcineni phela impilo zabo ebalekile sifuna ukuchecka ukuthi ekugcineni somdinga futhi mhlawumbe kwimpucuzelo mase sithi agijimise imoto egijime emcimbini futhi nakhona Umbuso wamaciko ngisho ukuthi awubanga nazwelo futhi ungeke
because ade bayikhipha i-line up but ekugcineni sibonile badlalile abaculi laba bekhona badlale kamnandi qala ingoma sashana ngoshameni kwaqeda kwaseqala amaciko nawo futhi adlala kamnandi and bafethu ithe kufanele silivume nje ukuthi ngomaskandi bawuthanda abantu bamaskandi abantu baseThekwini kodwa ngiyalibona igoli liyezi igoli ngibonile ezigzag bekunjani siyazi egoli vele kahle kahle umaskandi ubuthandwa kakhulu khona vele ngoba abantu abaningi ngaleza ikhadi bebegcwele egoli kodwa manje kwashintsha weza ngayiThekwini egoli ushintshisa ukuthi kweminye imicimbi bekuba nezimpi bekuba nani zonke lezi zinto kuthathe imicimbi ngiyaliwa sekhishwa nezibhamu but sibonile ezigzag nje yonke into ihambe kahle kakhulu so bafethu into esifuna umcimbi angabe umcimbi waseThekwini kuphela nathi siyafuna ukusuka la sosebenze kule egoli sithi hayi mhlawumbe nje like ubungelovika esho ukuthi lo mcimbi wakho uzowenza egoli manje sisuke leso sosebenza ngathi egoli sisuke la sosebenza eMpumalanga izinto esifunayo lezo but amaciko ayadlale kakhulu bafethu adlale kakhulu abaculi omzukulu washafuza udlala emini but simbonile naye trend ethe ukushaya ingoma zeChalaga wadlala uKhuzani simbonile umtuma kahle udlalile futhi kahle so nje bafethu umcimbi khona uhambe kahle phela alikho isonke ngenasici khona lokho esekubonile okubi siyathemba ukuthi uthakasele nawe manje siyathemba ukuthi onke amabombo sesihlelele i4 November sibhekeke la ziyabuya futhi la eThekwini uKhuzani babungosuyibizile khona la eKings Park sithi all white picnic lapho sibheke khona ke manje ethi nje mina uyazi nawe lapho sibhekena khona sohlangana kwi-podcast sokuphathela yona ethosa lekhansela sokuphathela futhi umroza sikuphathela ufalabo sikuphathele umuntu wenziwa sikuphathele uba umunye nje simshuthile ungiga baningi kakhulu so nje bafethu yazi nawe lapho sicheckena khona hamba like usubscribe ushare le video sithi until next time ba aware